Emhlabeni into ewukhiye njengomzali. Uyabona angivamanga ukuthi uma ngabe ngibona izinto ezithandela emhlabeni bese kuba ukuthi ngikhuluma ngazo. Kuyenzeka nje ngiphawule uma ngabe nginenhlahla. Kunevidiyo yomunye usisi engingambona ekhaliswa zingane zakhe ngendlela ezimhlupha ngayo. Kunento abanye abantu mhlawumbe abanayo emqondweni wabo ukuthi mhlawumbe mangabe bethandaza uNkulunkulu behlonipha abanye abantu bangaphandle behlule ukuhlonipha umzali, kukhona into yokwehlela emnandi noma khona into yokwehlela eyisibusiso. Ngisho ungabusiswa kanjani ngaphandle, ngisho ungathandwa kangakanani ngaphandle, ngisho ungenza kahle kangakanani, kodwa umzali uma ekhala esefisa ngisho ukufa, into ephilelayo ayikho. Lezo inyembezi ayikhiphile umzali ekhiphela ingane esuke izala. Ingane fundani ukuhlonipha abazali benu. Abazali benu banizale kanzima. Abanye kunamhlanje bahlala ukuthi benze inhlambuluko babethi baxoshwa ngisho emakhaya. Bathe mabenithola oyise baba ngomkhulu benu babaxosha. Abanye bahlala ukwenza inhlambuluko namhlanje. Athi umuntu ngifisa ukwenza inhlambuluko ekhaya, uma ngimela ngenza inhlambuluko ekhaya kuthiwa eshweleze umkhulu wagcina emxoshile, wathi nokakhulu umkhulule. Ziningi izinto eziphelelana nabazali bezizele kusukela ekoneni kwabo beze besithole bezizale sikhule sibe badala. Umuhle lokuhlonipha umzali ayikho into yokulungela. Ngisho ungahlonipha esikoleni, ngisho ungahlonipha ebandleni, ngisho ungahlonipha ebudlelwaneni, ngisho ungahlonipha ngaphandle kamakhelwane. Kodwa le nto ingiphathe kabuhlungu ngoba iy'ngane namhlanje azizwa ayihloniphi, and into eyande kakhulu kuleli zwe leli amantombazane asebhema kakhulu ugwayi. Le nto-ke iyona nto enza ukuthi izwe iy'ngane ukuthi noma zitshelwe into zingabi nendaba nayo. And once kwathiwa ubhema ugwayi, mhlawumbe ubhema ugwayi lo wesiZulu noma ubhema insango, maningi amathuba ukuthi ungene kuy'dakamizwa. Sihlale siwabuka amanye amavidiyo la besha bathi bajoyina kanjani ekutheni mhlawumbe begcine sebebhema iwunga, begcine sebebhema yonke lento lethe phecelezi umuntu egcine sehlubuke sekungasahlali ngisho ekhaya. Akekho umuntu ophila kamnandi emhlabeni kukhona umzali ekhala ngaye wamletha emhlabeni okuNkulunkulu wakho oqala emhlabeni, ngoba ngisho iBhayibheli libeka ngokusobala hlonipha uyihlo nonyoko. Awukwazi ukuthi uma ngabe umzali ekhala ngawe ayikho into ephilelayo. Yingakho ngibatshela abanye ukuthi uma ngabe usukile waphuma ekhaya wahamba nixabene nomzali wahamba nomkakho, ingane zala lapho khohle kuba mahlongandlebe zizobehlele emgwaqeni. Nani-ke bazali, iy'ngane nibheke ukuthi nifuneni nizenzele usiko lwazo. Ingane ibhekakala ukuthi okay, njengoba izelwe nje kuseyenzeka izinto ey'fayile ingajampa zigaba. Abanye baba amathongo awafani abasanganisa, abanye basanganisa ama-drugs. So wey'ngane ey'sencane ayikho into eniyoyenza ngoba nikhalisa abazali benu, ayikho into eniyoyenza inilungele uma ngabe abazali bekhala. Khohlwa. Akaze ngambona umuntu ophumelele mina engezwani nomzali wakhe kube ukuthi umzali wakhe wathi ukuyabona kuyena kuthiwa nangu uphumelele. Ngeke. Kunalokho engathi ezala ingane bewu-8 lokhu iqotheka nga-1, iqotheka nga-2, iqotheka nga-3, uma ngabe ingangena ejele ziyafa. Kube neliphithiphithi kunganakeki. Kuyoze kushiwo kuthiwa hayi ngoba iphela kangaka iy'ngane zakhe wasuka kabuhlungu le eManguza wayexabe nomzali wakhe wadicide ukuthi behambe nomkakhe bezokwakha la ngoba nimbona nje kusafulewe intethelele eManguza kubaba wakhe noma wakhe ngoba bathi bonke bebone. Wey'ngane ey'sencane, hloniphani abazali benu. Ayikho into yokulungela emhlabeni ungahloniphi, ungamazi uma wakho, noma ungahlonipha ngaphandle, noma ungahlonipha kangakanani. Yabona nje mina ngisho ngabe kuthiwa ngithenjwa kangakanani ngaphandle, kodwa uma ngabe ngingamazi uma wami, uma ngabe ngingabazi abasekhaya kithi, kuyizeleze ukwaziwa kwami, kuyizeleze ukunconywa kwami emazweni ekubeni ekhaya. Uma wami ekhala inyembezi ngami ukuthi akangazi nokuthi ngubani, akangazi nokuthi ngiyini. Hloniphani abazali. Lento eniyidlayo inganifaki, inganigaxelisi ey'nkingeni ngoba namhlanje sinenhlambuluko lokhu iringa kanje emakhaya. And ngizothi uma sezilwa kube buhlungu ubhujwe ngoba kufihlwa izinto okuyizona okufuneka kube ukuthi ziyakhulunywa ukuze ikwazi ukuthi ikhala iphile. Ayikho ingane yolungela into ingamhloniphi umzali. Khohlwa nje, khohlwa. Labo leya video oba ngiyibonile nje, ayikho into yolungela umuntu omusha noma uthi ubani osemkhe ezobuka le video. Ngiyathi abantu abasha into ey'ningi abayinaki bascrolla cause bafuna into engabasizi ngalutho. Angeke ulungelwe yilutho umzali wakho ungamhloniphi, wakuzala emhlabeni, wakuletha, wathwala amacala ngawo, watsheza kubo, wazondwa kubo. Kunamakhehla edinelwe abantu ngoba ngisho namhlanje kufuneka bethethelelwe abantu beshelezwe, adinwa ngabo baxoshwa. Abanye kwathiwa lento imithi eyini, kwakhulunywa amagama aziswahili. Thothi leyo ngane iphila ngamagama aziswahili, ayiphiwanga, kodwa umkhulu wayo wakhuluma kabuhlungu, unina wayo ekhulelwe. Umzali uNkulunkulu wasemhlabeni. Ayikho ingane elungele into emhlabeni ingamhloniphi umzali wami, noma ngabe kuthiwa yiphi. Ngisho ingakhuleka kuze kube ukuthi nomoya noma kunjani, ayikho.
okunye amantombazana awehlise ukuyogroova kakhulu ngama-weekend ngoba akukho safe. Mese umuntu enenkinga ubehleze be-requesta be-ubarayiza behambe bebumnandini, mese kunenkinga bahambe ngaphansi kwehlelo kabani, bazobheka ubani. Umese bephuzile bazohamba kanjani, ubani ozobe babhekile? So-ke abantu abayibheke bafethu, abayithande. Impilo inye ayinasipele, kuphilwa kanye. Yabona ngoba ngikhona nje kwangema nakomalume bami, akekho umuntu okothi uyimina. Uma ngingafa manje kuyothiwa uyazi ufana, into efanayo kayisiyona. So njengoba ngiphila mina ngumfo kwangema, njengoba ngiphila ngenkosi yembono, akekho omunye umuntu osazoba inkosi yembono lapha kwangema noma komalume bami. Soze ngisho iy'ngane zami kuthiwa ziyazi uyena, ngisho ini, ngisho izwi, ngisho ikhuluma, ngisho igebhu, ngisho ini, kodwa lezo y'ngane zobe ingasimina. Kuphilwa kanye empilweni. Ayikho into yokulungela umzali ungamhloniphi ekhaya akhiphe inyembezi ngawe. Zingane sezintsha, hluzani la emqondweni, abantu abasha hluzani la emqondweni. Khohlwa. Ngiyabonga ithuba.